Uma ngabe ibandla ungakwazi ukulungisa ngokugqoka, awubizelwe kulo, awubizelwe ukuyoshumayela. Wajika washintsha wakhanda ibandla. Abaningi basihlupha babuke kuma TV. Akaze belande uNkulunkulu. Bafuna ukubuka kuma TV ukuthi hayi nganabi, hey bagqokile nje amabhluke, kodwa bayashaya bashanda baze bawaphansi. Lalani bazona, asizukungena ngalezi zinto ezulwini. Asizukungena ngokudumisa. Asizukungena ngokuhlabelela kakhulu, asizukungena ngokuthandaza kakhulu, asizukungena ngokuphulukisa abantu. Kodwa sizongena ngokwesaba uNkulunkulu. Lalani bazona, ivangeli likaNkulunkulu linawo umthetho. Noma bengashiwo namhlanje kulandwa abantu bezofaka, sizobafaka imikhuba yethu sithi sesakhulula emthethweni, umoya kaSathane. Ngavela kuSathane. Mangabe nje usabanjwe leyo nto, kumele wazi ukuthi umuntu ogcotshelwe lesikhathi ukulahla imphefumulo yabantu. Uyilahlela esigogweni. Ivangeli langena kumuntu. Langena kumuntu ivangeli. Lishithi ngaphakathi. Lize liyophumela ngaphandle. Lalela, awukwazi ukuphohla into ongayidlile. Uphohla into oyidlile.